kunini ithi ngizowina ilot hayi fuck. Ibaba ishala banana ibamba iluma lapha. Hey, there's no time for hoping, praying and wishing. You gotta do the work. You gotta do what you need to do. Ne? Into engifuna ukukhuluma ngayo ke la encane ngicabanga ukuthi ifana nesimemezelo nje. Ifana isimemezelo lesi. Good people, ngicela ukuthi uma ngabe nihamba niya lapha ya ku akashenmedia.co.za nithi niyokwenza ama human design chart reading. Asikho isidingo sokuthi masufaka lapha unyaka owazalwa ngawo kwicalendar. Qale phansi lokhu ucifiza lapho uhlehla asikho isidingo saleyo nto. Mawufika lapha kwicalendar ciphisa leya 2026 olapha. It will pull up the list of the years and then you just scroll to exactly unyaka owazalwa ngawo. Ungalokhu uhlehla njengoba usuka 2026 uhlehla kanje usazothi 2025 uthi 2024 12 months wakhona 2023 12 months wakhona. No, it doesn't work like that. Click 2026, it will pull up the years. Hayi niyasebenza ke impela manenza kanjalo nini. Nakho kokunye futhi la I advised you about K Beauty and Wellness ezokusiza mhlawumbe nenkinga yengypsy namashanda yakhumbula ngikuadvise ngaleyo lokhungana leyo enterprise leyo K Beauty and Wellness edila nje nenwele beauty gym into ekanjalo. But engifuna ukukhuluma ngakho ke ilokhu ngithi yabo gypsy amashanda lawa abakhona nje la nje unenkinga khona yani uyaboya noma enwele. Ngiyacela ukuthi ke uma ngabe ukuthi I'm the first one mhlambe okay before ngize ngisho kanjalo you can I put myself as someone you can lean on and account and make me to account yabo if xhumana naleyo enterprise yangakunikeza mhlambe lokhu okuyikona obukhokhelile noma obukuyikona lokhu obukudinga noma izinto zangahamba ngendlela ekumele ukuthi zihambe ngayo. Ngiyazibophezela ukuthi ungeza nje direct means changes wena wangixhumanisa then iproduct yami ngiyithola manje then kwasha kwaxisha uqale la uze kimi. Ngiyazibophezela ukuthi nami ngizokuassista ngoba mina ngi-advertise this la yabo ngobani ngigwema zonke lezo zinto ukuthi mase sekuqolwana ngale makhonini ningabuyi indaba ize la kimi. So kulokho ke ngithi ke ubokuza ke kimi uma ngabe ukuthi kukhona inkinga but I really doubt chances are very slim for that. You can maybe have some inconveniences mhlambe uma ngabe ukuthi nawe uyibangelwa zidalwa nje but other than that hayi yonke into izoba ushukela etiyeni. So ke hambani ke niyo order ama products lapha lungisa ama hairliner enu nanku no December yezwe insizwa ziphumile ezicijile ngempela amajongo anifuna la hambani olungisa indaba zenu lezenu zibuye impahla zenu kahle kamnandi madoda nani isimeni sentshebe isimeni samandla unempahla ezithile la nwela ibuyi apply shandisa hamba uthenga lapha kuma K Beauty and Wellness ukhona nala ku TikTok na ku YouTube na kanjalo na ku Facebook K Beauty and Wellness for your human design chart reading for aligned decisions. akashenmedia.co.za ungasabi ukubuyela kimi uzongibuza lapho unga understand khona. Ungaze ungiscreenshotele ne-chart lakho uma ungezwa kahle ngizokuchazela mina ukuthi kusho ukuthini lokhu mayelana nokuphila kwakho nokuthatha kwakho ini izinqumo. Ungathuli nje ubona isingisi esikhulu bese uyathula. Mina ngisesabi phela isingisi.